Umdlalo wesiginci osafufusa igama lakhe ukuthi 2 minutes ucela ukufuniswa UMjolisi noSenah ukuze bezogibela i-beat yakhe. Lo mlisa akagcinanga ngokukhuluma kodwa leyo beat leyo uyidlalile abayizwile bayincomile bathi mnandi kakhulu futhi uMjolisi engayihlala. Ngibingelele ngengane zasekhaya u2 minutes lo. Bafowethu ngisacela ningitholele nazi ingane zawethu ezimbili lapha uMjolisi noSenah. Bezongenela nje ngaphansi kwalo beat lo. Uhamba kanje.